Siyabingelela sizwe sakithi, siyabingelela makumbamalo omhlaba. Obingelelayo umkhulu Somahashi, inyoni yesinto isila sayo. Ephuza kwezinto ngoba mayiphuza kwemfishane, ziyobuya nodaka. Ngiyathemba ukuthi umbukelo obukayo njengamanje umezwa lelizwi noma ezwa lendoda ekhuluma kanjena, uvukelwa isithombe sisodwa. Mojalav 157 ohlelweni olubizwa ngeFake Gobela. Kodwa namhlanje ke asikho ngalolu daba lolu. Uzokhumbula phela ukuthi ngumlapho wendabuko futhi ngisiza abantu kakhulu, ikhona engaziwa ngakho vele. Namhlanje ke udaba engize ngale soxoxa ngalo kakhulu. Abantu base Cape Town, ngithe nawe Cape Town kulokho awumncinyana. Bekufanele isiqubulo sethu sithi abaphila abantu nomkhulu Somahashi. Bantu base Cape Town ngifuna ukusho lokhu. December mhla ka5, 6, 7 ngizobe ngise Cape Town. Kodwa mawufisa ukuthola imininingwane kahle yokuthi ngizobe ngikuphi Cape Town, kuyobe sekufanele ke WhatsApp. Kodwa ke ngichaze ke ukuthi njengoba ngizobe ngise Cape Town, luthini udaba lokuba se Cape Town. Mhla ka5 ngizobe ngikhona Cape Town. Usuku lwami lokuqala ngizobe ngizohlolela abantu abaneyinkinga abafisa ukuhlola. Abantu abafisa ukuzothenga ama products kaMkhulu Somahashi, abantu abanemibuzo nje ngempilo yabo noma ngabe ikuphi ofisa ukusilekelela ngakho. Mhla ka5 and 6 ngizobe ngilekelela abantu ngibahlolela ama product ingabe noma ngabe yini ofuna ukusizwa ngayo. Mhla ka5 and 6 asiqinisekise ukuthi umhla ka7 unohlelo lwakho nako ongeke uvele uqhamuke uze kulona noma isikanjani. Mhla ka7 kunebhavu ke sithi ibhavu leManga likaMkhulu Somahashi. Yilona ke sobe silenza ngomhla ka7 kuyobe kuyisonto ekseni. Lapho khona ngiyobe ngenzela khona abantu amabhavu. Leli bhavu lisiza ngani ke? Leli bhavu livula izinto uma into zakho zimnyama, ngaba uthola umsebenzi noma ukwenza amabhizinisi akho ahamba kanzima, noma uyibona njengomuntu onesinyama, noma mhlambe wakhipha isisu noma wenzani. Leli sizobe sizokwenza ibhavu lokuvula into zakho, lokuvula inhlanhla. Wena nenkinga yenhlanhla uzokhumbula phela kunabantu abanenkinga ukuthi banemdliwa, kunabantu abashawa ngezichitho kodwa izinto azenzeki. Leli bhavu ngiyaqinisekisa ukuthi umuke waba umuntu ozongena kulelo bhavu, umukhulu umehluko ozokwenzeka. Ngoba leli bhavu ke alibhekile ukuthi libheka abantu abanemali noma libheka abantu abanjani, ela wonke umuntu. Yingakho ke ngingasabi ukusho ukuthi leli bhavu leli uzube kuleli bhavu kuyodinga kanje ube umuntu ozoba nani, ozoba no750. Iyona mali yebhavu elizoba lingomhla kabani, ngomhla ka7 kaDisemba kuwo lonyaka esikhuluma ngawo. Uma ke umuntu ofuna ukuba sebhavini u750 kuyabhukhwa ke ngoba senzela ukuthi abantu bengabi baningi kakhulu, ngoba ngifuna ukuthi abantu ngibanake. And abantu abazobe bezoba sebhavini ngomhla ka7, abantu abazobe bekwazile ukufika mhla ka5 omhla ka6 bezohlola, ngoba akulona ibhavu elilodwa umuntu azolithola. Umuntu nomuntu uzoba nebhavu elizobe sekahloliwe ukuthi okay, wena into akufanele ithintwe kakhulu kuwena iyona kuyiphi. Ungasali mfowethu, ungasali mama, ungasali gogo, ingabe ingane yesikole, ingabe yini. Leli bhavu lobe likusize kakhulu. Khumbula ukuthi kuzoba kuDisemba kuzoqala unyaka omusha. Uyothi uqala unyaka omusha ugezekile, into zakho ziyakhanya. Ngakho ke ngisho ukuthi wena ozokusebhavini amakhandlela amathathu, limhlophe, liblue, liyellow, ubisi i1 liter, imali emhlophe oyobuyiphethe. Kodwa okuningi nokuningi imininingwane uyoyithola mawusukwazile ukuthi njani ungithinte. Abafisa ukuzohlola noma ukuzobonana nami nabo futhi bazobhuka. Ubhuka kanjani ke? Inamba kaMkhulu Somahashi iyodwa akayikho enyanayo. It's 063 649 3935. 063 649 3935. Leyo nombolo leyo uyakwazi ukumfonela kuyona, uyakwazi ukumWhatsApp kuyona. uWhatsAppelani ukuthi ucela ukubhuka umhla ka5, 6, 7 abaphila abantu nomkhulu Somahashi. Ungavumi ukusala. Siyabonga sizwe sakithi.